Kukhale izinumbane zabantu-ke igcokama elisha lidedela umusic video walo-ke livalelisa umama walo uMashando. Lapho khona-ke obethi khona ngeke ngilwe nawe ntatheli, anginawo amandla okukhuluma. Uthi angikhulume kanjani-ke uma-ke ngisemanzini amnyama, ngeke ngilwe namuntu. Kanti ukuthi abantu abaningi bayakhala kanti futhi bazolana nalo-ke igcokama elisha ngesehlo elisehlele ukuthi-ke hayibo, nali gcokama elisha selikhipha ingoma edabusa kanje. Kanti-ke mina angifuni ukwanda kakhulu, ilink ngizokufakela yona la ku-description uyobona yona le ngoma-ke yegcokama elisha entsha ephumile lapho khona-ke evalelisa ongumama wakhe uMashando obemzala. Uzokhumbula-ke ukuthi uMashando udlulile uyafihlwa-ke ngazo i-15 zawo-ke u-October okube laphana kuyisabatha uyobefihlelwa khona emdletsheni emzini wakhe igcokama elisha. Mina ngizokufakela ilink la ku-description sengiphuma kanje.